Iphoyisa libulale intombi yalo maqede lazibulala nalo e-Eastern Cape. Izakhamuzi zaseXokwe e-Eastern Cape zishaqekile kulandela isigameko esibuhlungu lapho iphoyisa libulale khona intombi yalo lase lizibulala nalo. Amaphoyisa aqinisekise lesigameko ethi senzeke ngomsombuluko ebusuku endaweni yaseKhuhlanong eXokwe. Isikhulumi samaphoyisa uMajola Nkohli sithi amaphoyisa avule icala lokubulala kanye nelophenyo i-inquest kulandela ukushona kwephoyisa nesithando salo okucatshangwa ukuthi kudala ukungaboni kwasolinye phakathi kwabo. Isibhamu sitholakale endaweni yesigameko siseduze nomzimba wesilisa oshonile. Usola ukuthi iphoyisa ebelingekho emsebenzini ngaso sikhathi elineminyaka engu-30 ubudala lidubule laqeda isithando salo ngaphambi kokuthi lizibulale nalo. Ucatshangwa ukuthi lesigameko sihlobene nodweshu lwasekhaya kanti uphenyo lusaqhubeka. Isambane News sibuya nazo sishisa.